Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhonsuke kanje ngephuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana empane simncane odanga bathi dabethi mdala nti cha bamswela bakithi ingane lihlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamala lo jelushes bathi untombi zemdatsa ngentshebe. Sithi muhle webhontsubhontsum. Omuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi DM mqeqeshi ngethembe ukuthi uyaphila qhawe lami. Qhawe lakithi. Well ngiyaphila mfowethu ngithembe nawe uthi kuhamba kahle la ukhona. Uthi ubafoke sesiningi isikhathi sakugcina ku YouTube sizinsizwa ezisencane. Well mfowethu bengisabambekile kodwa hayi ngikhona ngibuyile. So uma ngabe unesifiso nje ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho hayi mfowethu ngibhalele. Ngibuyile manje. So wazi ukuthi ke sibonisane. Uthi ubafoke sesiningi isikhathi sakugcina ku YouTube sizinsizwa ezisencane kwazise singabanye asinabo ubhuti abadala esincela kubo ulwazi sincela kuwe. Uthi ubafoke ngqole yami nginenkinga lana kukhona intombi engihlala nayo eRes sengike ngaxoxa nayo iyanginika nenamba. So mfowethu mangabethi uhlala nayo eRes akasho ukuthi bahlala naye res endlini eyodwa. So ukuthi bahlala naye res usho ukuthi bahlala kwi-res eyodwa. But not ukuthi intombi yakhe bahlala naye bakipitile res endlini eyodwa lapha eres. No. Bahlala kwi-res eyodwa. Uveza lokho. Uthi ubafoke iphutha engilenzile elokuthi ngavele ngamtexta ku WhatsApp nekuyinto ohlezi uyikhuza njalo le. So ngifuna si-understand kahle. Mina ngithi uma kuukuthi mfowethu uthola inamba kwintombazane eningazani nayo yabo mhlawumbe nihlanganile emgaqweni la nihlangane ekhona uthatha inamba. Okay, musu ukutatazela wenze njani? Ugijima ekhulumisa kubi WhatsApp ngoba ngabe wenze njalo unciphisa amathuba akho ukuthi uwine. Angisho ukuthi ngeke uzuwine. Amathuba khona but yawanciphisa ngabe wenze njalo ngobani? Wonke amajita amaningi la ngaphandle enza kanjani. Wena kumele ukhombise udlukile uyinsizwa uyikhala enjabulo. Sihlukile la mfowethu noma sengekho perfect amaphutha siyawenza kodwa indlela esiza ngayo sihlukile mfowethu and siyasigaja ngalokho yabo. So insizwa eningi la ngaphandle senzenjani? Thola inamba budu ngaleso sikhathi ugijima uyoshela WhatsApp. So wena nama ngabwenza kanjalo izokubona vele nawe wenzisa ukabo bonke labafana behlezi bethola inamba yami bese beyojaha ukungikhulumisa ku WhatsApp bengishare yabo. So wena khombisa ukuthi uhlukile because ayazi lengane. So mabuthola inamba ngidlulisa 1 or 2 days mangabe uthemba bese uyayifaka nje airtime nga R5 encane uyifonele because inhloso yakho nje obuyifonela oqala yena ukuthi athola inamba yakho nje ilo inhloso kuphela. So u5 mningi kabi. Ngeke uzokhulume ngeke uzokufika ngisho 3 minutes ukhuluma kanti indle ngako uzobe ikhuluma yabo. So kumfonela kwakho ubuza impilo nje bese umbuza ngalolu suku wena nihlangane ngalo ukuthi kuhamba kanjani mangabe khona ayenza wena wazi ukuthi nahlangana kunjani yabo. And then bese mhlawumbe uyamtshela ukuthi hayi nkosazana ngikuthokozele kakhulu ukuthi ngibonane nawe ngalelela langa wena ulaziyo lelo langa mhlawumbe phambi kwayizolo noma izolo. So yona namba engitholakala kuyona leyo. So mangabe njalo wenze njani uyamtshela indirectly ukuthi asave inamba yakho yabo. Sekuba ke na ukuthi uyayisave noma akayisave yabo. So intombazane nje le njani mangabe ningazani yabo. So mangabe kuyintombazane ekwaziyo nawe yaziyo ngoba kuyenza phela ushela umuntu enazana naye. So ake akunankinga noma ungadlulisa nje usuku lodwa bese uyamkhulumisa WhatsApp because uyazi ukuthi ukhuluma nobani yabo. So ngeke kube kufane nokuthi hayi ubani ke lo ngikhulumisayo. No, iyazi vele ukuthi no usibani bani lo ngikhuluma naye yabo. So uma ngabe vele igcwele ngawe yonke into izoba lula yabo. So kuhluke kanjani mangabe ungayazi ningajwayelene ingakujwayela ukuthi umuntu kanjani nani mbuzo ukutatazele ku WhatsApp unless kuyintombazane enazana nayo but usudecide ukuthi uyayishare hayi yona vele ngoba iyakwazi the moment ibona imessage yakho ku WhatsApp ngeke kube naleyo nkinga unless ungenawo ku R5 ukuthi uthenge airtime then futhi ayikho into ongayenza ke
usungayikhulumisa ku-WhatsApp, yabo. Nakhona ngeke uzothi sawubona nkosazana bese yathula. No, uzoyitshela nje ukuthi bingelele bese uyitshela kwi-message eyodwa. Bingelele uthi hayi mina sibani bani mawukuthi mhlambe natshelana amagameni ngalelo langa, yabo. Mhlawumbe uyothi hayi mina uNkanyiso, hayi mina uSibongisweni, hayi mina uSiphiwe, mina uSipha. Uyothi hayi sawubona kunjani, imina uSipha, ukhuluma noSipha noma noNkanyiso. Yona-ke mawukuthi natshelana amagameni kuzobe sekulula ukuthi uNkanyiso loya. Ngiyadinga ukuthi uNkanyiso muphi mhlawumbe uzuchaze kaningi kufana noma uyifonele le moment iphendula ifoni uthi hayi ukhuluma noNkanyiso, isiyazi ukuthi uNkanyiso lo waphambi kwayizolo bengikhuluma naye because ingxoxo yenu kade nikhuluma bekumnandi, yabo nje benitholana. That's why uze wathatha nenamba yakhe. So kukanjalo mfowethu, ngeke ngithenza kanjalo. Ungenzisi kwalezi insizwa ezigcwelela ngaphandle, umuntu agijima yongena WhatsApp jaha uyishela ingane. Nomunye uthi ethola inamba manje seyishela manje WhatsApp vele imblock ingane. The moment nje send message yabona lo ngijwayela kabi amishelile block yani uyobona ngeprofile picture ingasaveli. Vele kuthiwa ibingaveli. Bona ama message awasahambi ke loba ihamba waseqanise bemblockile because indlela enza ngayo. So hluka ke mfowethu ngoba wena uphuma kweni kuyikhale njabulo. Uthi ubafuke ngamcela ukubonana naye in person sixoxe. Manje uyangiziba noma sengizama ukumfonela akayibambe. Uthi ubafuke udaba olunjena mqeqeshi singalilungisa kanjani ngoba akusiyena umuntu othanda ukuphuma uhlezi esendlini. So wayivala lapho umfowethu. So yabona into ekufanele uyi-understand mfowethu, mina ngeke ngithi intombazane mangabuyishela at least interest yakhe efanele bekubani ku-50%, yabo. So if 50% lapho let's say mhlambi ikushuthi kubonile ukuthi hayi umthitha nje ogrand sakuyoba kuyena ukuthi wenze njani, uyayinyusa low interest, uyayinyusa noma uyayehlisa ngani kazenzo zakhe, yabo. But at least kufanele bekubani ku-50%. If below 50% mfowethu bese mhlawumbe uyabona 30% interest yakhe ngawo, kuzoba nzima one ukuthi nje ukukhuluma naye mhlawumbe efonini. Let's say mhlawumbe uyamfonela zolonke mfonela kalibamba ucingo, mangabe selibamba ke noma mhlawumbe mangabe umselela ama message aphendula, mangabe sephendula ke yabo nje kuzoba nzima uqala lo. Okwesibili ke let's say mhlambe useyakuphendula ke kuzoba nzima nje kwakuhlela ukuthi nibonane naye, yabo, because interest yakhe iphansi. So uzobuzama ngayo yonke indlela ukuziprove kuyena ukuthi hayi mina nginje, yabo. Uyazama ukuziprove kulo muntu ukuze phela naye ezokuzwela, yabona. Kuzoba nzima ukuthi nibonane. Mangabe senibonene kuzoba nzima nje mfowethu ukuxoxa naye because interest yakhe njani iphansi ngawo. So kufanele uzumkhombisa izinto nazo, mhlambe mawunemali fanele uzumvezela imnunisele ngemali nani zonke lezo zinto because interest yakhe njani iphansi, yabo. Kanti fanele ibe kuphi? Fanele ibe ku-50%. Kube ikunikeza ithuba lokuthi hayi yena ngimbone ukuthi umthitha nje alright. So bese kuyoba kuyena ngezenzo zakhe ukuthi uyanyusa noma uyayehlisa, yabo. So kufanele kube kanjalo. Yathi enye intombazane kumina, yabona nje intombazane oyincengayo iyona nje ezokuthanda kakhulu ngathi kwebhatata kuphi khona, yabona. Ayikho into ekanjalo ukuthi hayi ngoba manje uyamncenga kakhulu futhi uzokuthanda kakhulu. No, ayikho into ekanjalo mfowethu, because njengoba umncenga kakhulu engafuni ukunikeza ithuba, which means akakubona ukubaleka kwakho empilweni yakhe, so akasiboni isidingo sakho, yabo. That's why umncenga ngale ndlela ukuthi nje uzama ukuziprove kuyena aza kuzwela, yabo. Kanti amanye amatheke nje mfowethu ingane iyakubona hayi umthitha ogrand angimnikeze ithuba, well mangabe fuck up then phelile, yabo. So hayi ukuthi le encengiwe yona ezokuthanda kakhulu ngoba incengile, no, akuhambi kanjalo, yabo. So
Ngithi-ke mfowethu esimweni esikanje lo muntu umnikeze ithuba. Yabo intombazane uma ngabe uyishayela kufanele uyinikeze ama-chances awu-2, yabo. So let's say mhlawumbe umfonelile hhayi akalibambi ucingo, dlulisa mhlawumbe 3-4 days ulindele ukuthi hhayi lo 3-4 days ubuyela kuwena. If engabuyeli kuwena, then after lo 3-4 days uyamphinda futhi uma ngabe engalibambi ucingo, hhayi mfethu sekukobe kusekukwesibili lapho kobuhle bangamabomu, yabo. So kufanele wamukele isimo noma mhlawumbe let's say bomWhatsAppile message yakhe ingenile 2 ticks bangenile uyabona, but noma mhlawumbe uyifundile noma ngayifundanga wangakuphendula, yabo. Dlulisa isonto-ke kulo because message ikhona ihleli uyabona uyifundile noma ngayifundanga but ingenile, yabo. Dlulisa nje isonto lonke, let's say mhlawumbe ubumbhalele ngomgqibelo, dlulisa nje kuze kushaye uLwesihlanu oluzayo, then makushaya umgqibelo ozayo yabona ukuthi akabuyelanga kuwena, zama futhi okokugcina send enye imessage. As much as le ingaphendulwanga but usudlulise isonto lonke ususenda enye imessage, le message oyisendayo yokugcina if engarespondi still esakushaya ngo-silence, then kufanele ukwamukele lokho mfowethu, yabo. Because nawe mangabe phela kufanele ukuthi uyanegotiate mangabe u-approach ithekini, yabo. So awukwazi wena ukuziveza sengathi hayi ngincengile Nkosi yami impilo yami ungangiqhamuka zami izoshintsha because nayo iyayidinga lento, yabo. So ekuzithembeni kwakho kanti yabo nje ukukhombisa ukuthi hayi nakho engiza nakho nkosazane ngiyimina kanje, uyasamukela le proposal noma uyayichitha kukwela, yabo. So uma uyamukela ikhona, uma ngabe uyichitha angikho, yabo. So kufanele ube naleyo mentality, hayi lento yakudala ukuthi afanele uyincenge intombazane because leyo nto iyakulimaza. Amathekeni mfethu maningi, yabona uma ngakutshela 3 years ago khona thekeni owuyithanda, yabona mhlawumbe wayizama wahluleka but kuyimanje usuze wakhohlwa nokuthi kwakubali uthekeni because wamove on, khona enye manje uyifunayo. So amathekeni maningi mfethu, awukwazi ukulo bambelela kumuntu oyedwa, hayi ngifuna le yami yabona iyakuncisha iyakuziba ayirespond ngale ndlela efanele abe responda ngayo kumuntu nje, yabo, interested kuyena. So awukwazi ukuthi lokhu incenga ngifuna le yani lokhu ilandele iyakuphoxa thothi kwesinye isikhathi iziyakutshela ukuthi hayi angikufuni hlukana nami musongilandela, yabo. Busy uyayilandela wena, yabo. No, if engagcwele angagcwele mfethu, alikho icala lapho. Amanye-ke ukuthi uma uzoshaya uchitha ungasabheki nasemumva uthole ukuthi hayi iyona esikulandela manje, iyona esikhuluma naye WhatsApp noma siyafonela ubuza impilo, yabo, yonke leyo nonsense, yabo. So mfowethu kukanjalo, mina ngithenze njalo la awuzama ukugcina because akakuphendulanga kade umfonela awuphinde umkale isikhathi bese uphinde yamfonela okugcina. Makuthi ubumsendela imessage kuWhatsApp awudlulisa isikhathi mhlawumbe esingangesonto uphinde umbhalele futhi. If ubona ukuthi akaphenduli then kufanele wamukele mfowethu udlulele phambili nempilo yakho. Ukuze uve bakhona abanye abalindile impilo kanjalo. So ngiyathemba mfowethu ukuthi uzokwenza kahle. So mangabe unefiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ngambhalela ku-email ethi umqeqeshiwensizwa@gmail.com. Mangabe unesifiso sokuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.